Sanibingelela bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. It's another day, another beautiful day. uNkulunkulu semuhle manje naphakade. Siyabonga kakhulu bafowethu. Once again sisanompostoli esivinximalo. Ngizokhumbula on our previous episode njengoba sasikhuluma part 2 about divorce. Yes. So namhlanje we are yet having another beautiful subject of which I believe it's more even relevant to the church, more especially nowadays. So siyambonga uNkulunkulu ke bafowethu. Thank you so much for your time. Yes, kama lami ke ngu-ST wakadlamini umntwana kaNkulunkulu. Yes. Namhlanje ke ngifisa ukuthi ke sikhulume ngetopic yabo mama umfundisi. Abo mama umfundisi maningi amatiyoro watholayo okanye ama-comments watholayo from abantu. Uyawuzwa kwenye indawo kuthiwa hey, yabona lapha esontweni lela sonto liphelile liqoba umama umfundisi. Uye kwenye indawo uzothiwa hey, yabona lela sonto mangahamba umama umfundisi kuyobe kuphelile ngalela sonto. Njalo uthola nje izinto ezihlukahlukene. But ke namhlanje sizobe sesingena straight ukuthi kahle iyiphi role elindeleke kuba yenziwe umama umfundisi kwiministry kaba umfundisi. Kwezinye izindawo uyawuthole ukuthi mhlambe umama mhlambe uyena obiziwe, I don't know. Kwesinye isikhathi mhlambe ubaba uyena ongabizwanga ubiza umama okanye ubaba ufice nje umama kuyena evele selinde umsebenzi kaNkulunkulu. Maybe uma cases kanjalo futhi yini elindeleke ubaba. Should ubaba uphenduka kuba umfundisi ngaleyo ndlela? Asazi usiza umpostoli. But ke ngiyathanda ukuthi mhlambe ke sicele enkosini ebese singena straight kule nkulumo yethu. Baba siyakubonga, siyakudumisa uNkulunkulu wethu oyingcwele. Moya oyingcwele. Siyakudumisa uNkulunkulu wethu oyingcwele. Oh Holy Spirit, we thank you. Sicela Baba uhlale indebeni zomlomo yethu. Ukhulume ngendlela ofisa ukukhuluma ngayo. Siyabonga Baba. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga Nkosi, the name of Jesus Christ. Thank you Lord, the mighty name of Jesus. Siyakubonga Nkosi, uNkulunkulu onamandla. Gcwala ucicimeke nakulezi inkulumo in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Sibingelela kakhulu egameni lika Jesu once again. Mphethe uMashezi okhona ngale Mashezi ngiyakubingelela, right? Yebo ngiright. Ngiyabonga kakhulu nje for having me once again episode nayo ubaba umfundisi esivinximalo. Ngiyajabula ukuba yini. Thank you so much Mashezi, siyabonga kakhulu. Mpostoli siyakwamukela sekubingelela igama lika Jesu. Umuntu kaNkulunkulu ngiyakubingelela Mgcotshwa Mntakadlamini, siyabonga kakhulu. Ngibingelela noMashezi umhlobo wami ngapha, ngibingelela bonke ababukeli bethu umhlaba wonke ababukeleyo manje nabalandela umsebenzi ongaka kaBaba uDlamini. Ngithi makube umusa. Siyabonga mpostoli. La namhlanje sizothi ukuyekha phezulu le topic sizohamba singene ezimpandeni emveni kwesikhathi esithile nje mhlawumbe sobona amaviki eqhubeka. Kodwa ke namhlanje sizothi nje ukukha ezimpandeni. Yazi mpostoli, ngiyafisa sikhulume indaba zomama umfundisi. Bengingasho ekuqaleni ngathi umama umfundisi uyawuthole ama-comments ahlukahlukene but abazalwane umama umfundisi. Okunye ufica umama umfundisi thola ukuthi mhlawumbe akamukelekile esontweni, kwamukeleka ubaba okanye wonke umuntu mayizizwe sengathi ufisa ukukhuluma something agijime aye kubaba and then umama umfundisi mhlawumbe abanye umama umfundisi bazizwe bengamukelekile kokunye ukuthi mhlawumbe even ukuye enkonzweni nje into angasayithandi because of izinto ezifana nakalezi. Mhlawumbe ukungena straight ke embuzeni yethu sinayo la namhlanje sinoMashezi lapha naye uzoba neminye imibuzo azokwazi ukuthi ayipose. But nje ngifisa ukubuza umbuzo oqala othi ukuba umfundisi yini elindeleke kuwena ongayenza okanye irole yakho kwibandla nje esuke likhona uNkulunkulu asethembe ngalo. Yiphi uma umfundisi uhamba gcinephi njalo? Umuntu kaNkulunkulu ngicabanga ukuthi ngicela mhlambe wonke umuntu uma alalele kwibandla lasemakhaya, alalele kwibandla laselokishini, alalele kwibandla mhlambe la kuma suburbs, alalele
ngendlela esoyibeka ngayo ngiyocela mhlawumbe umuntu abukele indlela yokuthi bona ebandleni labo bakuphi futhi basebenza kanjani. Okay. Ukuze mhlawumbe singa approach ngendlela mhlawumbe sikhule ngayo noma ngendlela mhlawumbe ebesibuka ngayo normal nje ukuthi sizwile lela bandla unjalo usho mfethu imamfundisi wakhona limfuni kanjena 11212 why la khona futhi amabandla amanye right. Umsebenzi kamfundisi esontweni number 1 uncike ekutheni indoda kaNkulunkulu lo uyona ebiziwe ifuna zokwenzani. Ukuba ungamfundisi kuyafana nomshado. Okay. Amadoda lawo uNkulunkulu waGrace uthabe inhloko zalemizi. Njengoba umntana umuntu ukuletha la ekhaya kunezinto engifuna sihambe nazo siyofika lapha phezulu. Umkakho uma uqeda ukumshada kufanele umtshele yonke ivision yakho. Bese umtshele izinto engezilindele kuwena 1 2 3 sithanda sami and ngizokusiza uzuyoba ilento. Amabandla amanikana ecrisis abagcotshwa abanaso isikole komama futhi banomkhakha oyi1 ukuthi babakhulisa ngento ukuthi ndaba yepulpit boshumayela ababa groom ukuze bazinze lebandleni ukuthi njengalokhu ngikwazi ukulanda umuntu ezonweni emzane wami ngingamuse epulpit kodwa azafunde ukunikela azafunde ukufakaza azafunde ukuba usize ebandleni azafunde ukungena kuma activities ebandleni. Umsebenzi womkamfundisi ukuthi indoda yakhe ayimsebenze azabe yilento ezokwemukeleka ebandleni nakuwe njalo nomfundisi. Musumthethisa ungamfundisanga. Uthi musumphusha ukuthi afunze amantombazane ame engikhonza nawe esontweni mayevuthe emoyeni ehaze lishumayela noma ngamfuna azokwenza le nto enjalo. Umsebenzi womkamfundisi number 1 ukuzosiza indoda kaNkulunkulu ebiziwe. Yeah. So indoda kaNkulunkulu ayidwebe ivision nemission statement sayo bese ngitshela mina njengonomkayo yini engizoyenza u1 no2 no3. Then ke from lapho bese umcathulisa kancane izivele into ayiyona obizweni. Kodwa ungamgcishe engathi ubiziwe. Umfaka ipressure engathi ubiziwe uNkulunkulu naye. Uwe futhi omkhulisayo concerning immaturity, concerning preaching, concerning wonke izinto enzenza la esontweni. In fact ibandla nebandla line assignment ukuthi thina ebandla mina njalo nomfundisi umkami ngifuna enze u1 no2 no3 then uzophila kamnandi umkamfundisi. Akufani nenzuku zaqala la oma befundisi wakho umthetho behlohlozwa kade thiwe yeke emsebenzini. Ozoba full time nami la sihamba inkonzo nawe ushumayele nawe ubizo lwezini. Amakhoza befundisi futhi siyakukhuthaza ukuthi angalinga yeke ukusebenza. Yonke ozamfundisi nje ayiqhubeke ibeka mlungu unless kufika iphimbo la ngempela futhi wenze show ukuthi iphimbo likaNkulunkulu lithi ke sokwenele mkamfundisi. Yes. Futhi uvama ukuyeka umsebenzi when the church seli stable ngayo yonke indlela then you can leave umsebenzi siliyakwazi ukunondla nemizi paid up nemoto paid up usungayeka emsebenzini. Hayi lisaqala. Qhubeka usebenze wena ukuze ezinye zezinto ubusizo futhi nawe ezumkami umfundisi ebandleni ungabi nesisindo nasekhaya. Sebenza umfundisi nje ukuseva indoda kaNkulunkulu nokuyilala ethi ufuna yenzeni. Usuku uneshwa ke mawuzoshada nomgcotsho kaNkulunkulu ohamba ekuhlofela engakujethenzani. Already uzoshaya sodongeni bese kuyobhasta ebandleni. Ugcina sewuhlela endlini, ugcina sewuzonda ngisho isonto. Sebenza omkhulu omkamfundisi engihlala ngokuthandazela ayikho into emnandi njengokukhonza ebandleni enomkamfundisi onothando. Yeah. Yabona lezi intshumalo zabo ezilapha epulpit amakhosi zabefundisi. Yeah. Njengoba ngitshela ukuthi siyabakhuthaza futhi akhule emsebenzini kaNkulunkulu akhule futhi ngamandla emsebenzini wenkosi ngayo yonke indlela. Futhi a very powerful futhi ayasehlula. Kodwa mfethu intshumayelo ayedluli ukuthanda abazalwane. Siqala kwibandla lasemakhaya, siqala kwibandla laselokishini, siqala kwibandla lamasabhabs, siqala kwibandla laseGold, siqala kwibandla laseCape Town, siqala kwibandla endaweni nokuthi nokuthi. Kuya nokuthi lelo bandla lingakanani futhi ubaba walo ulusebenza kanjani. Wena mkamfundi bese uncika phasi komuntu obiziwe maye matured. Ngoba nanze inkinga eChrist enkulu ukuthi kuyenze kube umkamfundisi one greatness, ne vision enkulu kodwa ushade nendoda enogcobo kodwa ku empty la.
futhi nevision ingekho noma usufuna ukufaka ama-ideas yena wazi ukuthi yonke into is all about ugcobo right ugcobo lephula amajoka lenza kule njalo kodwa kubuhlungu kuba uNkulunkulu uhlakaniphile uma umgcotshe emthandile ambizile ngiyokutshela ngithi yiyo ngithi lezi zinto zoma divorce into ofuna ngabazikho uNkulunkulu ngempela melethe umfundisi ulethe unkosikazi ozothi ncamashi akageje uNkulunkulu mekubonta ufundanga uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uthandiswe isifundiswa esinesingisi esikhulu kodwa uhlula kuhlanisa isentence biziwe kodwa masifika lesilelo lo nkosikazi lo uphethe admin uyogcolisa imandla lethi impu ngoba indoda ithe all out my wife yeah as much as you can all out awumkini umngamfundisi bese uvulela umpompo wamakholo kuyibona enza zonke izinto umngamfundisi engafundisiwe umngamfundisi engeyona ingxenye yalento ma uNkulunkulu kulethele indoda inkosikazi kulethele umuntu esifazane one wisdom nohlakaniphile ozolithatha ibandla lifukule ngicela ukuqala kanje khona ibandla loqala uwedwa as a single ligcwale inkulumo yomntwana le nokuba religious and programmed yokuthi hey make washada nje uphethe ibandla uyofika uNkulunkulu alichithe inkulumo yabantu abamnyama leyo ngoba thina sa program ngobubi yini ngingathiwa kuzafika olunugcobo ligcwale ngaphezulu kwayizolo kodwa thiwe lo nkosikazi lo uzafika nje achitha abazalwane izinto abazibonile ngithi mina ku-generation yethu uyamzeka untombazane ligcwele ibandla uyisingile kule minyaka afika likhulise uma wena mfundisi ufika umgrume kahle ukuthi yini ozoyenza la ngena la noma abazali bakakuvalela inhliziyo mfowethu bonke usanda ukufika ebandleni ezomngamfundisi ngeke bakunqobe uma unothando ngine reference yamabandla amaningi engikwaziyo from Apostle Faith Mission la ngikhule khona kakhulu nasendaweni yangakithi naseMaritzburg once umngamfundisi wanothando uthando liyaphuza ukubona ngisho abantu abangakufuni ebandleni labo mama nje nalabantu abathanda kakhulu umfundisi uzutshela ukuthi wena manje ngathi uyisilinyana wena manje izinto uthanda ukuzibona yazo sisibani no mama manje abakuthanda uthando lenza ukuthi uphuma inkonzo uyeke laba uyohaga laba bane beef nawe umsebenzele izona eziningi mashizi so uthola umfundisi baze bajike laba engathi akayona lento esicabangayo yakholwa uthi unothando umfundisi manje igeneration yethu ikhiphe ukuthi oma befundisi bathande ibandla abafuqele pulpit of which is good kodwa khona umsebenzi omkhulu likhaya la ngisakhuluma nje ngebandla then ke mfowethu kwi mega church uma mfundisi ayikho into ongamfaka kuyona ngoba i mega church is mega church ngeke abathanda abantu abawu 3000 bonke but makukhonto ezabe imthinta uma mfundisi ufuna vele then uma enqobe la ukuthi mabe mhlamba bevelwa izinto efree uma mfundisi noma mhlamba eziswile ne team yakhe izwile then mhlamba wenzile ukuthi noma nokuthi maye free mfowethu she can drive imoto bamphelezela be leadership afika nje vele mhlambe lo 30 minutes afika ba encourage lapho kulomndeni then aphuma hambe mase li mega church linendlela elisebenza ngayo ufuna enze mhlambe ama clip athizeni awathumele lapho kulomndeni leyo ukhule kuyona ukuthi ibandla elinjani masingayibheka local nje kuphela mhlawumbe abandla u50 me abantu abe u50 uma umfundisi ukwazi uba cover kalula because uya communicate nabo yabavakashela futhi bazibonke kodwa maseli mega church mfowethu kunzima ngiyakwazi ukuba but nansi system neyakhona lezi indlela zasebandleni ezenza sibathathe bonke abazane bethu abangene kuzona uma umfundisi azisebenzise naye abese uma umfundisi njani excela yena njenganoma umuntu umsebenzi wamamfundisi enzi iduty enkulu enza nebandla ligcwala lithi impu balimela abantu besifazane emhlabeni thina ngeke sibathinte kakhulu ngoba uma ngisondela kakhulu kumashezi ekhala ngempela ungagcina kukhala indebe ungaqonda nayo ukuthi hey mncamncam mntana ngiqine enkosini yabona igcina manje imoshakala yonke lento abhekene nayo mashizi kodwa uma umama umfundisi evuthwa ekhula kugcina kunesingqongo sabantu besifazane kwi local church ngapha futhi anga offendeka abantu besilisa le statement engizosisho ngisikhumisa ukuthi umuntu omdala yazi imandla eligcwele abantu besifazane umgcojwa kalambi dala eligcwele amadoda nensizwe
ngosho ngokwami hayi ngokwezika uNkulunkulu abantu bangangichallenge bathi ngithenga athi Yeah. ngikhuluma nje ngokwami nje uma ligcwelisa ingqongo samantombazane nomama abafundayo nabasebenzayo umgcotshwa kaNkulunkulu nengane zakhe abalambi ngoba abantu besifazana uNkulunkulu abagrace abanenzeka Yeah. bayazwela ngomsebenzi kaNkulunkulu bayawuthanda futhi abalove every Sunday abantu besika bebe busy bakushiye kodwa abantu besifazane basithanda uma umkamfundisi engathanda labantu besifazane iphume le mentality yedemon lethu isikhwele idemoni koma befundisi idemoni limbe lichitha imali lethu isikhwele isikhwele asincene ungabanaka amantombazane lawa angelutho sinake wonke lamantombazane aphethe ingcebo sithi baba nave ngamphiwa bani ngiyamsola nje yes and lento idemon le mentality yepoverty ukuthi nina mfundisi sifuna nibuyele emuva Yeah. uma shezi noma esigwili nje uma ngempela esontweni ezofike kule nyanga le atide mhlambe ngo-6000 kuyalinganisa ngenyanga ezayo afike sephethe laptop kamani yababa ngenyanga ezayo athi ngelela desk ngathi cheap lengane izothula yonke ingcebo idemon leli esikhule ngalo kuma local church lokuthi bagada amantombazana le mali liqala lishaya umkamfundisi mangabe engafundile noma engenamali limenze intimidate ile ntombazane isabale iwanda lamaningi emabandla amaningi mhlamba abala ko-14 noma mhlawumbe ko-30 hands on ubaba wafundisile nomama wafundisa hey la emandleni mantombazane kufanele nenze 1 no 2 nijump uma kwenziwa izinto baye all out kanti umkamfundisi akakhulile avele enze icall athi hey lalela ngiyayibona into yakho zengawo lebandleni Eish. wena nje uhluka nje nobaba kaThehile Eish. please ngicela uhambe nje uzigade ube nolayini ingane njalo izibonela ubaba iyaqala manje ibe nembuzo kanti ubaba uyothanda amantombazane number 1 usho ubaba kanti ubuthakathaka yini ivele ihlehle kancane uthi uyayibona uzothiwa lapha kune pastors appreciation uthi uyalala kuthiwe leyo ngane leyo mhlawumbe yafaka u50,000 iyodwa kade kwenzela umfundisi yathola imali likwazi ukuthi uphathwa kanjani umuntu ofike ezosiza ebandleni balimela amakhozi abefunda bulawe isikhwele nobuthakathaka bamadoda nokungafundiswa ukuthi ubaphatha kanjani abantu besifazana begcwele imali yazi abantu uma befundisa abaningi kanjani ave be soft kubafana laba sebabandleni ave bakhonzile abafana uma befundisa basemabandleni Kakhulu. kodwa babafuna babona amantombazana Awu. It's true. I've seen it. Azenzeka yabona mama nje uthi nje aningithathele sisibani ngicela ungithathele uma mfundisi umuse lapho ufuna uye pavilion mhlawumbe nengane uyajija inhliziyo ubona akathangisisi kanti uhamba nalo girl lo wena uthuma ingane yakhe njengengane esevayo esontweni come my daughter hambisa uma wakho lapha indona ukuthi nale card mama bexoxa le muntu mama uhlele echofela ifoni akazofika le yakhona kodwa wathuma ugayi lapho gala abahle abazithandayo naba clean what hey my son nangikhi hambisa uma wakho unquma baxoxe baze bawubuya bexoxa futhi ubabonde engathi ujabula kakhulu Hey bafu umashezi uyazwakala lapho ne. Yeah. Ngithaka ngine-delivery. Okay. Oh, bengithi ufuna ukubuza something. into eyenzakala leyo yini part of isikhwele akafuna uhamba nale women bona basuke bezenzela nje bengayiboni lonto idala ubutho obukhulu esontweni nakuwena mfundisi yakulimaza umsebenzi wabo ukuthanda bonke abantu and ba trust bonke abantu kubibona abantu aba betray trust abazalwane ngizoyithinta le ngeke uma umkamfundisi uthi nje ungakaqedi neminyaka ebandleni so ufuna ukungena enhlizweni zabazalwane ngeke ungene usheshe njenganami waqala ibandla ngeke ungene enhlizweni zabazalwane njenganami ukumi obazele Yeah. wena number 1 uma mina ngimatured as indoda yakho ewumfundisi ngizokufaka kancane enhlizweni zabazalwane uzungene khaqha bese nawe uthola indlela musuzijijela mngamfundisi enhlizweni zabazalwane kanti uyafika Yeah. thola indlela yokuba ngena kancane baze babe wena iyeka futhi kuba negative ukuthi angathi mina bangiphiwe mina bangithandi kusebenze mkamfundisi ukuze labantu bagcine sebenjani sebekuthanda Yeah. awukwenzi ke nge-one night lo nto njalo ukusebenza consistency uloku ukwenza nje kubibona ke mhlawumbe ke abathandanga 2 uma umkamfundisi musufuna ukukhompyutha nendoda yakho kodwa ucashile umkamfundisi awukhompyuthi
awucompete nendoda kaNkulunkulu ebizwe uNkulunkulu. Yeah. Kodwa kunaloko ufunda kuyo, uhambe ngepace yakho. Musuthi uNkulunkulu bese kugcoba kube ngathi nawo ngane group yebandla lakho la ngaphakathi. Engathi nawo ngane abantu bakho nje la ngaphakathi, mhlamba abathandwa wena noma songazi ukuthi hayi ubaba mina ngimuzwa. 2 duty ukuba umfundisi musukuvumela umkamfundisi ukuba nabazalwane okukhuluma ngabo ebandleni kumgcotsho ngomgcotsho. Okay. Umsebenzi ukuba umfundisi muvikele umkhonyana wakho. Azingathi izinto ezenzeka lapha endlini ezama weak points nama failures omgcotshwa bese wena watshela umambani noma usisibani omngani wakhe ebandleni. Labo bantu bayidlulisa indaba, ugcina usunabalandeli abazi ukuthi ubaba uyakuhlupha. Leyo nto yenza ibandla lilikhe. Either labo bantu bayahamba, mabengahambi labo bantu labo ebandleni bakhonza sebelimele bengasekumukeli wena mgcotshwa omi phambi kwabo njengobaba. Yebo. Uma kwenzeka ungibamba ukuthi ngathi khona ingane bengiyishela la. Nomama ngimthembi la. Musubabiza abazali abayikhulu yakho batshele leyo nto. Hamba othola uma abadala bathi ubaba wenza into ngendlela right. Waqala umfundisi wamkhuluma ezumkamfundisi local ohamba umtshela abazali zonke izinto. Ngeke ngathola isimanga ukuthi omama futhi la abaningi abadivorce bevele bathumela izinto kuma groups asemabandleni. Izinto kade bezidiscussa nendoda yazama mess. Uma umfundisi ethi uyahamba vela athi installment lezindaba lezi. Makade bona umfundisi kade sindana nezingane ubunqunu baza amabele awafaya group yini athi mboneni ubaba wenu thunjani. Uyahamba unkosikazi kodwa ufuna ukushiya destroy ibusiness labantwana. Mangithi ibusiness labantwana isinkwa leseminist kubafundisa abaningi kodla umkakho noma seyi ex kufanele adle. Kudle ingane zakho. Uma wena udestroy lento ezokundla wena abazane bami behamba beyokhonza komunye umfundi bengasangiphi 10. Yeni crisis enkulu leyo ukuthi man divorce noma nixabana bese umfundi ahamba exposure emagroupini asesontweni. Sebenza komfundisi esontweni thanda abazalwane simple. Sebenza kuba umfundisi ukuba hands on in the church. Umsebenzi wokuba umfundisi ukuparticipate kuzo zonke izinto. Umsebenzi wokuba umfundisi phuma esikhweleni thanda abazane bonke ngendlela abamukeleka ngayo nendlela okuyiyona kwabakwazi ukuattendeka ubahambele bangakwazi bathinte kuyo imedia le uNkulunkulu asipha yona igrace yokuthi siyakwazi ukuthasha abantu abaningi ngeenkulumo zakho ngesupport yakho kuya nokuthi nikuliphi ibandla nenzani ngaleso sikhathi kodwa ungalinge ube umkamfundisi ongenalo uthando. Eish, ukuthi ungalinge ube umkamfundisi olazy. Do something. Ukuze frustration yemini frustrate indoda yakho ingakuthinti wena. Encourage lokho. Abakukhuthalela omngabe befundisa ukuba top emsebenzini. Study. Le mali yesonto le mayingena ukuthi wena ufunde. Basixolela abadala omama abangeke basakwazi ukufunda. Kulabo bethu abancane omngabe befundisa bonke. Mayivela indlela. Khulisa ibusiness lakho. Ngene emabusiness ngayo yonke indlela ongayenza. Ngoba iministry ya frustrator uma ubheke nawo ngqo. Angiphathi manje indoda yakho koyathi incane yavela ngiyawuyeka umsebenzi mina. Le madlana yakho isebenza kamlungu uyozufa ungayi-enjoyanga. Enye izinto engicela futhi emabandleni onke mfowethu abazane bayilungise. Yazi indlela omngabe befundisa abahlukunyezwa ngayo nabangathandwa ngayo emabandleni amanye. Bakhohlwa into ebuhlungu ukuthi amakhosi amaningi abefundisi yazi athwala abafundisi kwi-COVID. Amabandla evale yonke imithombo yemali. Urentela ama-building, urentela ama-tent, urentelwa imoto, ukhokhelwa ama-bond. Amakhosi befundisa umntana amashezi asebenzisa imali zana ama-payslip arana u2 years wonke we-COVID. Kodwa indlela abazali abaphatha ngayo amalokhuzana omama befundisa ngokwami mina ngabe ngithi ababe amaqanda. Yabona umkamfundisi akathathwe nje izingane zakhe nje ake sihambe nje sukuse noma ngesifala bokota sihambe bengaze bakhonsathe ngisho baba omama befundisa ngoba ibona mfowethu oyibona ukuthi indoda kaNkulunkulu nansi kule level because umkakho uhleli kamnandi. Umkakho uphila kamnandi. Kufanele ngabathanda kodwa kunaloko umkamfundisi undeziphumelezo zokhela nje baphamba yena kanti bahlonje kumhaga.
Ikakhulu lamabandla la akhathele vele amancane asakhula la akhathele avene nzonzo lamabandla amancane ingcono imega church ngoba mazinake yeah file shada sohlangana sandiwe ohlangana makuhlangana nami ukhonza kwendawo lawa amabandla asakhula ayancikisela kungazi ukuthi ezele emabandleni uzothandwa omama befundisa ungamfundisi makuphuma enkozweni iminyanga uzonixhawula nonke ingane abantu iyoze iphathwe inzululwane namahila ashisa la imele ukuthi manganixhawulanga nje abazana and abazana bafuna ukutreat umkamfundisi njalo kube treat ubaba as much umfundisi nimthanda zamani nami njengomama ningithanda yes yabo lo muntu lo uye lo suke ehlele ebusuku ngo11 elindi indoda efuthumeza ukudla kwi-microwave abantu abanebelief abantu besifazana ukuthi angithandi no husband wami egcotshiwe noma indoda yami avele azifuthumezele noma kuthiwa ngilele ngo12 wongivusa baby ivuka ingane abantu namagown iyo onisa i-microwave kudle lo muntu obeyofita la emphefumule ngamfundisi aphinde kuseni nomuntu ufuna abeka amanzi alezi ingane noma athathe lezi ingane ziseshawini you understand lo muntu ongafuna ukuthi wena othwele kanzima le ndoda noma nayibona igcotshiwe ngoba kunomuzi ofuthumela onami ukuthi kube kahle hle ngabe simthanda kakhulu manje ngoba usigcinele iqanda lethu elo muntu kaNkulunkulu asimusa ukuthanda kakhulu abagcotshwa sibe silimaza omama yiyo benza omama futhi babe beat pulpit lapha athi uyasukuma aliqoba ibandla liqede usuke sebhodla yeah usuke sebasta kolwezini lapha nathi uyakhuluma kugcwele sha ivele libuthuke ibandla abese buye eza kuwe and amadoda amaningi abizwe uNkulunkulu agcina seonopopayi yabona makade igcwele kahle emzimbeni bavele baqhoshela amathambo lawa la ngemumva behle emzimbeni bavele izindawo lezi ungazi ukuthi ama fasting wena kanti sokuyabheda endlini umama usebeka istilobho la kodwa wena uqala wamdayisa kubazalwane two abefunza abafundi ukuprotect abakhosikazi zabo in the church yeah ngesikuphiya kunamantombazane le emabandleni esikhonza na kodwa anga afisa nje ukulala ezibeleni zabagcotshwa abanendawo ukuthi uyashisa uyavuta uthandaza uzoshunqa bantu nami engangibeka nje lapha esifubeni besithandaza angithinte nje udate nama lips akho udate mathi negwegwe lakho understand bafuna lokho so ke amadoda wenze short aba protector abakhosikazi abefundisi yeah inkosi yamfundisi ayingathi yoma lapha phambili lula namanhlamba bawu11 la ebandleni abathi le ndoda yakho nathi siyayishare lelo orange lokuphapha ngalo wena nathi siyaluma lelo orange angifuni ukungena kuleyo mkhakha but ngizama ukuveza ama-duties ukuthi protect umngamfundisi sibathande futhi nathi umsebenzi wami usimple nje uthandile abazalwane khonze emandleni ufanishine and then bese ucela uNkulunkulu akukhulise then ube namabhizinisi akho nomsebenzi owenzayo so that mabe kudala idrama yabo in the church ubhizinisi nento zakho wena while ukanye nabo Mashezi anginikeza wena angiphonse kuwena hayi no ngiyezwa senze njani la kwi-case bandla elincane elisakhula and believe right and it got to a point where abazalwane bayamthemba umfundisi wakhe ngalendlela ukuthi babuza ngisho izinto ovela ubona kahle ukuthi ayish like for example unkosikazi uthola ukuthi akaneliseke ekhaya abuya azobikela umfundisi mhlawumbe ayitheklishe leyo nto kuze kube right nangu umfundisi kuseyathatha uze kunkosikazi mhlawumbe unkosikazi akayena wala ebandleni abazalwane ngisibavamise bazobekela umfundisi zona lezi zinto ezi very intimidating ubona ukuthi kahle ubona kahle ukuthi no this is something that needs to be attended by umuntu wesifazane kodwa manje ngoba umfundisi kade eattenda lezi zinto engekho lo wenze njani manje to navigate yonke lento ukuthi ayibuyisele kuma yeah ngicabanga ukuthi ibuyela kulento engengayithinta ukuthi umkamfundisi kufanele uNkulunkulu asiza abagcotshwa abagrace ngewisdom knowledge aphinde futhi abagcotshwa uNkulunkulu abagrace ngokuthi bawa attend ama seminar anabantu abamatured abakhuluma izinto ezakhayo concerning ministry bese futhi abagcotshwa umoya ongcwele bamthande kakhulu ukuze abakhulise ithi lento mayifika lo unkosi ngicela uyiqala emumva kancane ngicela uyicorrect futhi emhlabeni wonke leyo ukuthi lento ukuthi umfundisi akamzeki umuntu ongaphakathi ebandleni into eyadalwa amabandla abantu abamnyama edale futhi aba divorce masuyibuka kahle Nkosi uDlamini unama doctrines basheze ebandleni lakhe afundisa izintombi zakhe
benonkosikazi wakhe ukuthi ziphila kanje zale bandleni. Umkhize kwi local church yakhe unezifundiso ezinje. Ubaba uMbatha kwi local church yakhe unezifundiso. Uma ngisuka mina ngudlamini ngiyozeka la already ngine crisis ngoba mina ama beliefs ami nama doctrines ami ne lifestyle yami bithi kanje kanje. Ngiyeke ingane ikhonza la ebandleni lami eyazi lezi zifundiso. Lethi crisis enkulu leyo. Kodwa amabandla abantu abamnyama vela qhephuke phakathi makwazeka umuntu bathi awukathi sambona baba uyamfuna kathi sambona baba uyamthanda of which uma uyolanda umuntu udala inkinga ngizophendula umuzo wakho ke mashezi ukuthi uqale kube nenkinga ukuthi ngiphume ngolanda umuntu wangaphandle la endlini akamukelwa umuntu ifike le ntombazane mhlambe niyanqwaza la iphuma khona yona iweave number 1 ishaya ihili layo lento umzimba yaziphanqaza isho ngefika noma mayikhushukusha iclean lento lena nina ngaba nizadla imidlathi ningamemukeli ngoba nadle inqwaze nibambile nini nalezi nkubo zenezinde angene lo muntu osifazane kuthatha mhlawumbe unyaka uzama ungena entuzweni zalabantu abese ke wena umkamfundi masushadileke ziphume lezi inhlambuluko lezi zithi badla kube ujala ukuzifika la kuwena ungisho ukhona bafike bapaka imoto baba size 1 and 2 umgcotshwa kaNkulunkulu akalazi ibandla lakho liphila kanjani nabantu abanjani ngoba ukhulume ngelibandla leli ke elila eselincane akamtshela umntwana womuntu mayifika la ekhaya sisebenza kanje kunobani kunomama kunosisibandla akaphelekele endlini ave ithanda inhlambuluko and uvama ukukhuluma ukuthi indoda yakhe njani yabona manje sesizoba attenda bobabili until uzobagwinya ngibashiftele kuwe la besifazane umfundisi akabashift abantu ngathi uthulula ibhala kade belayisho uyena la obizweni lakhe me bashiftela kumama akwenziwe ngokuthula the wisdom kancane azumama bangene bathi khaxa ungabaphushi ngoba mawubaphusha bazoqhanazeka phansi noma umama naye abaqhanaze phansi usho ukuthi kulezo zinto umgcotho manje kabe no line kwento ezibucayi sokukhona umama manje and futhi ingozi counseling yomuntu wesifazane oshadile umnyango uvaliwe ethi indoda yama isangilali noma indoda yami iyahluleka kwenza 1 and 2 uma wenza counseling ejule kanjalo umuntu wesifazane ufuna umnyango uvule kushaya umoya ngoba mele ke eshilo nje hello ngiye ngikhumule ngigeze nje baba uthi uyabona amehla aphayiza lona le office lama office futhi akhiwa lama office la mangena ngaphatha akhiwa ukuthi ugqoka nentambo lutho sefayile intambo kuyafana yebo uyini lapho ke wena lapho ke uzotrend uzoba nenkinga ngiyakutshela zothuthi kodwa ematafuleni lapho bhubhe khona lapho izwe eish kokune wena mgcotshwa uthi uyenza kanti uphezulu kwakho uphethe ifoni kanje wena ubuthi usay counseling nge-honest kanti uyakuvidorize mayiphuma nje akukhombisa athi uyoqhubeka nami kuze kube phakade wangaqhubeka nami lokudumisa izwe lonke uyokhonza ungazi ukuthi uyolengani nemthini so mase kukhona umama kuyi-advantage enhle dila nabo introduce umama aqala umama athi nama-matters abantu besifazane bese nawo umgruma futhi ukuthi ungabashayi ungabalimazi ungabajaji babeke esifubeni uzwe ngebhadi abantu abaningi bajaha ukwenza lento zama-counseling novana nabantu office kanti abanayo listening skill umuntu olimele ufuna umlalele nokuthatha umlalele bese uyibone lesiphetho lesuke embedeni inhlosi lapho then oza la njalo mawuza la kumina ngoba siyamuza njani come with your husband omunye indoda njalo bese qala ufuna ukwenza imkhuba ukuthi umkama makaperform umkami eyakenzi kahle izinto ufuna ukuphuma ufuna i-license manje kuwena umuntu wengu biza umkakhe bobabili bahlala phansi 1 2 3 khuluma as a father phinde ukhulume njengomuntu kaNkulunkulu phezulu kwempilo zabo so that ukurebuke lo moya omumbo osuku la so ngicela mashezi ke injalo nje uma kwade kunenhlambulo eziningi ubaba introduce umama phezulu kwabazalwane abazalwane ngicela ba embrace umama baye ukuthi khona basalile endlini amantombazana amaningi la agcwele emabandleni ke amaningi ayakhonza mhlawumbe usuyofuna ukuba womkamfundisi amanye inkosi amasuke server honest engenandaba amanye nje makwathi uyaqala ukuthi ngicabanga ukushada nje igcuma ingane tawo baba bengacabangi ngithi mina phela ubaba you understand asimusa ukusabe ingane zabantu besifazane emabandleni sizisabela zingenacala bezizoseva ziseva njenganesifundiso yabona lapha esontweni lami khona ezithi mazilapha ngaphambili zisho
Ugcwele impu zithi mina ngiyamthanda ubaba. Ngiyamthanda ubaba. Uma uyingane wena ungezwa ngendlebe zomoya omumbi. Kodwa uma umbuka umlalela uyisomzala biological ufana nse indlela engenza ngayo izinto. Nebuka mina ubuka ubaba wena uzothi ngoba lo mntwana excuse me usho kanti hey ngathi ke uyena uza uma umfundisi no ziningi ingane emabandleni ezizoba usizo makhosi azabe befundisa iphatheni kahle lezo ngane befundisa nana amakhosi zenu ningawadayisi kubantu. Okay, usase yeah. Umama umfundisi unodoli wisdom dololo senze njani in a case like that and akafundiseki ngoba ama cases akhona wenziwa njani uyitheklisha kanjani lo nto yokuthi akwazi ukathenda izinto ezibucayi zabazalwane uyinto nje yosofa nje nodoli. Icabanga ukuthi inkulumo yethu izolo namhlanje ngiyayiphinda futhi impendulo futhi ikhona la. Okay. Aneshwa amabandla ukuholwa abantu abangafuna ukukhula laba abathi abesilisa then ngicela kuya ngapha futhi kwakhona futhi abantu besifazane sibahlonipha emhlabeni wonke ababesifazane ngoba yithinta kancane uMntakadlamini babesifazane then indoda yakhona iyona indoda then indoda umuntu omfundisi owesifazane siyabasalutha kakhulu lawo bantu iyafanansela leshoma ukuthi indoda le ayazi lutho na uzoseva kanjani iseve lo mfundisi sicela uyibusela kodwa laba besilisa ukuthi uthi umntanami kwenziwa njani uma ingane noma uma umfundisi akasofa nje akasofa muhle nje nodoli nje omuhle number 1 ngikubekwa caca nangu lo owazi local church yakho beziwe indoda wahamba ozengane abantu oyiletha la if you are decide ukuthi you are not part of intercession ntana baby iba nje nodoli ngizo attenda konke mina wena nje uyimbali yami siyakhonza nawe ngiyakumisa msumisa inkonzo noma uyaphuma uxhela abazalwane siphume sambe indoda kaNkulunkulu ebizwe ufuna iaddress imandla abantu abami ningamxanga lutho uma ukuze ngamnenkinga ningamxanga lutho noma njalo kube siqhubeka sikhonza nani into eziningi zozicommunicate nami mina ngizobona ngimsebenzisa kanjani umama unless indoda imatured njengoba ngisho amabandla amaningi anesho ukuthi abefundisi abaningi bazi ukuthi ukukhonza ukuye epulpit ushumayela abafuni ukuzikhulisa baze bakhulise ngisho amakhosikazi abo into enza ungamfundisa ngabi lento edingekayo iblame umuntu kaNkulunkulu okuthi umfundisi uma wena mfundisi ungamkhuluma umkakho ngoba wena wazi amalungu ebandla uthi ngale abantu ayikwazi kanjani into enjalo ngoba mina bengizikhonzile ebandleni nami ngihlala phansi bengaculi bengazishisa imemezelo bengiyinto eclean wena wafika uthi uNkulunkulu wanginuza ngihleli lapha esitulweni ngengane abantu manefika ngoba niyeso ufuna iqala into entsha yokuba umama pastor into engayazi nokuyazi kade vele unodoli lapha ebandleni layo fika nephesi yayo nemoto yayenhle lapha eminyango eshaya ekhone mhlawumbe unengane uhambe nengane yakhe le wamzeka wena mfundisi uma usumletha la uzomjija kuze kube ngcono laba abavela becula baziphaphela abama conference laba no 626 bashesha bangene khaxake labo ngoba akukho laba engafika bafithi khona bangena manje bawuma befundisa imali bazazi zonke lezi zinto lezi kodwa mawuthatha nomntwana nje mufundisa umqaqe kancane then go back to your church bantu abangicane imbezela uma wena uzohamba kanje azabe right lezi inhlambuluko eziningi nezibucayi futhi nazo izinhlambuluko ngomthetho wrong nazo izinhlambuluko lezi ezibucayi kanje zokuba ziyothululwa isinomo kanjani abazana manje abebafunde bonke ukukhula manje wonke umuntu mayikakhe nje noma esendlini yabona indaba unemsebenzini ngihlusha umuntu akuyonto engazistress ukuthi kumfundisi wakho just as you call day 1 baba umuntu uyahlupha ngeke lo ngireport lento last year so phinde uhlusha omunye those things are minor thing wonke umuntu manje akavame ukukhula ukuthi ngizosizakala kanjani indaba ezisaledwa kamfundisi vele zilimaza ngoba umqondo walelo bandla uvele ulocal. When the church is broad, iko kungekho right ukuthi ibandla lihlale u50 liqedwe u5 years. Noma libo 40 lo lehla lapho. Amabandla bakhuphuka be 100, 200. The more ibandla li-stretcha, the more nomqondo wabantu stretch. Njoba ngifuna uku-attendwa nje mina namhlanje la ngowasemlazi. Kuyofika nini kwaba se Tusuma. Ubaba ehambe si-attenda sonke, umama ehambe si-attenda sonke. Umqondo okuthanda uku-attendwa nama-counseling lawa no one on one lo umqondo webandla lingaka-stretch. Okusho ukuthi msana ureporter zonke izinto kubaba ezinezilethwa umgqibelo izinto lezi ama counseling zikuvendleze umoya uyafika ngesonto ekseni wiscrap pulpit ngoba
ukhathele kunale ngane kule leader lapho worship team Vuzo 20 iyazi ngibhukhe nobambani lo idikoni nami kade leyo hotela uyabo zonke uma uzidile ngimthanda kade nalo sevio mina la kanti manje babhizi babashaya isikhulu uqala manje umoshone phasi umama mfundisi futhi mayefika sicela uwele ekhanywe without ukumbuka sifuna ukumbona ukuthi uzokwenzani musana umyekelela ngiyaphinda lamazwi ami imali lefana nomshado uma unkosikazi efika kwanquma lezoshada mukhomiseni phela izipuni ukhomiseni amaglasi ahlalapha ama super ahlalapha hey ugogo wala ekhaya nje ephethe ushura nje uthanda ukudla okuboyile musana ufuna ngizokhipha unyawo lwami mina ngo wakashizi kanti akawudla ukaratini ugogo uyoqala vena lo makolo uzongibulala uzongizonda lo mgolo lo mama wala ekhaya ngani ngizoshada mina ngikhombiseni ukuthi indwangu zilapha uma ugesi utrip ukhushulwa lapha le kamelo lokukathana ingene kulona musana ukuthi omama futhi babefika bese nimadede sombona umakoti kunina bosisi basemakhaya babuye emendweni elihlele ekhaya makufika umakoti musana uxakaziswa emendweni nabuya kuyona bese ningamnikeza ithuba awu usisi wena wena kumkabhuti usisi wethu wena u1 no2 wenziwa nje okay zoqoba no-anise mina wena zoqoba utamatisi wena zoqoba ugreen paper niyamsiza azajwayele lonke legceke uma evakashe ngamaholiday ningahlele emzini wenu nenishadileyo na local church bonke abantu abefanishini ebandleni angathi makufika umama futhi bese behlehla abeze ma kubantiswana mama mfundisi hayi ma besibaphethe thina lwesine ubaba oyebeke mina hayi ngoba usukhona masi ngenza kanjani athi ma hayi mambani asiba run understand hey besinenkonzo uma wami ebeziphethwe uanti bani yena mdala ebandleni umsebenzi wami mama mfundisi kuyisho lo yena athi hayi ngizobona hayi ngizobona abantu aniqhubekeni ngikhona mina so uma engenjalo umfundisi engathandi lokho akabanjwe ukuhlethwela ubaba thola kaluma mfundisi omachodi ambize ngathi kuzoxoxwa nje mama local church kwenziwa nje 1 2 3 4 bazofunda kanjani engekho umfundisi akabe khona umfundisi wala bakhoza befundisi wonke asanda kufika emabandleni ukuthi kwenziwa nje ngeke umntana umuntu angakhula ethanda indoda mawuthanda indoda nebandla lami uzolithanda obvious so the man of God ayikhulisa umkayo the church alisiza umama ukuze nakhule yazi umuntu mama mesekhulile uba usizo ngiyakutshela nithi manje nimbuka nje ungeke umtshela umfundisi wakho kodwa ukuthi hayi baba kodwa yakwedlula phela bayasho laba khonze yakhundila amashezi bayakhuluma hayi baba engeke hayi kulo vele basho yes untaba ngo3 bathi hayi baba hayi asakhonza kamnandi uma ungekho ngiyakutshela yini umgqumile mina ngiyenza ireference la ngathi mina uma Taylor wayekhula ngizwe noma sebengenza nama clip la ukuthi uya engedlula yini sasihlala phansi ngimaka ngamfaka esontweni bamthande esontweni ngangi strong ke mina ngi-too harsh le minyaka manje sengakhathala nxa izitombi zobizo mina uno wangu wenza uyimi bus ngqoka umuntu othinta umkami nengane icycle yami very strong ngathinti mina ngathi mina mangekuthi umuntu bekhuluma ngami kambi ngangidrive imoto ngifike emqonde ngqo ngingancethezi hayi manje sengiyazibona ngizithule okay ngizama ukuthi ke ukumprotecta kwami nokumfundisa kwami kwenza ukuthi ibandla lethu lithule licwaka until kufika isiphepho se-divorce liqede ukukhuliswa indoda laba bonke abagcwele baphoqeleka ukuthi bakhule wengafuna yena wehamba ekhala emotweni ngakumele wakhala emotweni sixabene ibhadi sibanga ukuthi ngithe akenze program iphelele futhi yena uzoshumayela wathi angikho right ngathi mangakhe intombazana amade ishumayela izokujumpa sathula sisuke eharding sasofika ePMB ngahlala phansi nekusofa ngambuka eshumayela ngingazele ekudini weqhuma waphuma sathi mase imoto ngalento lishumayela ayikho ngamcrash yazi ring wayidonsa kanje ngidriver la wayiqatha lepsu qhue fast enawela phansi lapho but I'm angry yes ngamfundisa kwaze kwa too harsh wadlula insungwana ngambuyisela amagiya ngaxolisa ngaright yes mina bengifuna manje ashayele penalty manje ayenze manje le ndlela kanti no namhlanje akekho ku right position yakhe spiritual emotional futhi sixabene bokumnandi ngayizolo kodwa ngambona kuseni khona izimphambi mina ngizomphoqa ngenkani ngoba yimini ongafuna ushuma luthe ngena kwathi late ngamgruma ngendlela kodwa ngilibonile iphutha lami ukuthi le ndisign ukuthi umshado uyaphela uma death rate ngane ngishaka nje ukuthi wadina wazi kwathi
yadlula lo ndaba ke kwemva lokho flow kwane peace wa right yonke into yadlula wagcina sehlula mina ngokumbuka excuse me concerning ukugcotshwa yaphinda futhi wena omkhulisa ungamphushi angashumayele neanger ungamenza thanda abazane futhi ngenkani ya futhi ungamfundisi ungalingi weziphutha futhi ukuthi umntanami into ezobefundisi abathandwa yimi musukulo nengane abantu nabo sofuna ungathanda ngenkani ke ngiwasho lamazwi indlela oma befundisi okunakusona isikhwele yazi umngamfundisi make kwakhona intombazane aloke eyishaya amakhala ngayo lo eshaya amakhala ngayo mina ngikhuluma iqiniso ngami hayi ngabana abafundisi isuyikhona nawe into elokuyithi nje kancane enhlizweni yabona lo hayibo nayi intombazane bo uma makaqala ukukhuza hayibonke khona abana amademon nje esikhwele khona abafundisi abahlaphaza vele abahlala begadene namadoda angisho la ngisho umuntu oright bazana ukhuluma into ngendlela eright ukuthi le nto inhliziyo yami nayimelta njengalo uqinisile uma ande angithandi into yakho loyifuna njalo sibani angithandi futhi lendlela enza ngayo besontweni hayi futhi usuke esho kahle mase eqala sicike lokho lo mnyango phumphele lo ntombazane enza short umkakhe akaboni izinto ntombi kubuyamlimaza kuvele kuqondane ngqo umuntu akukhuza kuyena kubanjwe kuyena hayi nilele kodwa kukhona into encane nje mhlawumbe inhliziyo noma yena uma ngakho ngasayibuka yena ngendlela eright uzothi yiwo nje nizona nje lezi inhliziyo zenisendana zona nalabo heart nani enibasendana bona mu protect kuzo zonke lezo mbangisa umsindo in the church bathi-ke kokunye usothi mhlambe kuliqiniso lesenanga umfundisi ke manje usenentombi khona lapha esontweni uphosebule hayi even ngaphandle khona la esontweni wenza njani kumama lapho ngizobe ngiyibambe okay uphosebule anoma ngamtshela ukumvulela ano okay uphosebule ukuthi abagcotshwa abaningi banazo intombi futhi abaningi abanazo kodwa mase kwenzekile kanjalo izinto ezibucayi ezidinga i-local church ngqo xoshana omubi phakathi kwenu abothina masingazithinta thina manje ngesikwazi thina ukuzithinta sithi yes or no but icrisis ekhona leyo then omama befundisa abafundi ukuthi bazoyihandlisha kanjani lo matter ngoba sikhona futhi sebeyitholile talk to your husband mina always advise ukuthi awukho right ukushungela intombazane uyifonele without your husband umuntu wrong your husband othandweni noma kuphi nakuphi umuntu wrong it's your husband dila nendoda yakho ngoba ayikho into ebuhlungu ukufonela umuntu obusiness nendoda yakho bese kutshela amazwi athi nje phela wena ukuthi washo ukuthi uba ngiyabanda weyizwe lo nkulumo njalo ukuthi wena ubufuna unogqozo olukhulu wena sifetshana yena ntombazane awuphume kuba umfundi awuphume endodeni yami wayifuna indoda yami wena hamba khonza kwendawo la hayi phina wangitshela phela wena uvela ulala ndawo sawazi ukwenza lutho mina ngiyamnika into eyifunayo uyabona ukuthi lento kufona nathi abesilisa nje uma emsebenzini ukhona umuntu ohlupha indoda umkakho umsola awulithatha ucingo lofoni ukuthi hey mthithi ngibala insuku uphuma kumkami wena ukutshela enkulu umfana athi awulethe baba unqumalo late ngaka akwehlisi late nje unqumalo kumanje nje siphuma aphi naye mawufuna iproof zokuthola futhi vele ushit ma divorce uza kumina so le nto nokuvela ufone sakuphapha yiwo ngithi bonke abantu dila nendoda dila nendoda dila nomkakho phume kwabana abantu ngoba uzoyithola lento olonzana njani oyifunayo hayi mase uyithole lapho kube manje ngoba wazi ukuthi uphapha wenzani isikhwele noma calls nokuphapha okufana thina nto ngikhuluma lento zamafoni musu uthatha inamba la ozibonayo laba susebenzisa wena ukuziseva la kwena ufoni labana abantu abashela umkakho nabashela unkosikazi wakho ngisho manje bashela umhlaba esiphila wona nathi abefunza wonke umuntu uyashela umhlaba esiphila wona ngoba abantu abaningi kuyilento esikuyona emhlabeni yilo wakho ukuthi uzitreata kanjani ekushelweni ezumkamfundisi ezumama umfundisi ngoba ziyenzeka lezi udila kanjani nentombazane efuna indoda yakho udila kanjani nabafana basebandleni ayibhenga outside bakhona abafana abakujayele kabi kulalo umkamba bafundisi do not abafundisi abaningi bakwazi ukuthi bahambe beyaphi mhlambe beya Persia noma mhlambe beya Eastern Cape besuka la eKZN bezahamba 5 days uthothi emzini wakhe umuzi lokugcwala abazalwana ikamela linomama ilengane lingali umfana odlala keyboard una yakhonza ngesonto
abafana bawu2 be-worship team bala kwami baleli lapho lela kamelo bathathu yazi bakwazi abantwana ukunyonyoba benyobela umama wena ushumela ngabo 9 bebenyoba ngawo lo 9 ushumayela ngawo umhlaba esiphila ingcolile ezweni umhlaba ingcolile ezweni kuleyo big house yakho nothi mission house wena kanti akuyona mission house uyakuqongoloza lapha kuphenduka imphefumulo liyabhubha lapha ngapha siyangena inkomo emahlanga ngizama ukuveza ukuthi singayibuki izinto nje kalula ngazihlambe one side umhlaba wonke dawazi ukuthi umuntu isikhathi esiphila kusona yiko siyamdinga uNkulunkulu siyamdinga umoya ongcwele umhlaba nje ucorrupt ungcolile yiyo ngithi musujaha indaba edivorce ngoba ukuthi ngabamba kukhulu okwenzeka lemhlabeni abantu abangawazi futhi uma unganaka kona ungamelwe inhliziyo dokutshela abantu abaningi nakulo mhlaba esiphila kona bakhulisa ingane ongezona zabo ngoba lema office kunesizungu lema office ekhona yashi ekhona endlini kukhitshwana amatafuleni akuphuma ingane amatafuleni fike wena uthile amadletana wanqumana kanti akuwona ndeni ngakwazi ukujudge ngalo muntu ngakubamba ngoba kukhulu esingakwazi ngalo umoya ongcwele simthembile kuphela nezwi lenkosi lithi alikhitshele usala liphezulu kwelini crisis inkulu lomhlaba we need God ngayo yonke indlela okufanele oma befundisi bali preach izwi lobuqotho bazifundise amantombazana ukuziphatha kahle ngenhlonipho nabesilisa abafundiswa manje na ubuyisa ilegacy yensindiso angingabe ngathi manje kuyifashion ukwenza noma kanjani sithi season sithi isikhathi ikhona impilo yobuqotho emhlabeni hayi ukuthi umngcwele isekhona insindiso epure yabantwana bakaNkulunkulu ukuze noma uzeka ungazeki intombi ngoba indlela okuzima ngayo umuzeka manje uza kuzeka umuntu otheme lapha ngaphambili kanti abafana obakhonsayo bawu4 bathi hayi into zento zethatha ubaba madoda abantu abaningi bazozeka ama-ex manje ngoba umhlaba wethu corrupt umhlaba wethu uyabhubha I used to say kuba bonke labafundisi abadivuze noma bethi bayakhuluma bathi hey ngifuna ukuzeka uCream ukuthi mangiqhamuka ku-conference labafundisi kunyanya abantu ukuthi hey wavela wavuka nento nje ngathi hey umfazi akuyona imoto akuyona i-big house unkosikazi ayinto ungavuka nonyanyavu mawuze ephasikeni uhleke ngalo unkosikazi akuyona lento oyibonayo ni-building ingaphakathi le ngane ezibonwa kuthiwa zinhle ziwubhubhisile umhlaba laba bafana abahle amantombazana abejakoshela nabo nje awubhubhisile umhlaba musana ubuka ngengaphandle uNkulunkulu akasiza abantu bangene ngaphakathi babone naku lokhu uNkulunkulu angidalele kona ukuthi yes kona ungani nomfazi omuhle kodwa ubukhonda abafana bethu we ehotel eLondon sasinaloko sure lawo sisitosisa abantu baqethwe nemotweni lapha emotweni indlela umhlaba ongcolayo baduka ku626 abantu kade bezocula ahambe nemoto abuya after 3 hours ejuluka ube khona esiphithipithini umhlaba esiphila kuwona unjalo nje siyamdinga umusa kaNkulunkulu unjalo ke Mashes, I don't know if you have anything Mpostoli lezinye zezihloko engisawufuna siyithinte ngokuqhubeka kwenyanga indaba zama PK isithinte nobizo sithinte umthandazo wena ke siwaziwa nje njengendoda yomthandazo ngiyafisa ukuthi siwuthinte umthandazo as in a form of ingxoxo ke singekho enkonzweni siwuthinte sixoxa yes so but ke uNkulunkulu siyambonga kakhulu Mpostoli egameni lika Jesu Kristu ngicela ukuthi mhlawumbe nayo le bafowethu angazi mhlawumbe nani lapho nanini ngaba nazo ezenye izihloko eningathanda ukuthi siyithinde la ngelinye ilanga ngiyacela ukuthi mhlawumbe if you feel like you have any subject ubonayo ukuthi very important ishiye khona lapha ku comment section sikwazi ukuthi si attend kahle mhlawumbe nje Mpostoli just for ngenxa isikhathi mhlawumbe lakhe lokugcina and then ke bese siphuma kanje nomfowethu hayi ngigoqile mina ngiyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi abantu bakaNkulunkulu bonke umhlaba wonke bayolinda mntakadlamini ngaleso sikhathi siphinde sibathumele sihlangane siyacela bonke abantu babe ready ukulalela futhi nokusizakala uNkulunkulu ndobe evula le platform enkulu engaka singezi ngokuzo attacker kodwa bengicela sakhena umhlaba wonke ngoba ibandla likaNkulunkulu lithinte kakhulu esikhathini esiphuma kuso even now wonke umuntu akabe ready ukukhula nokustretcha siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangale platform takadlamini nakunina abafethu nonke ngithi nje makuba umusa sohlangana egoli ke ngomhla ka31 asikhohliwe sokusimemeze njalo
Siyabonga Mpostoli, bakuthola kanjani nabantu? Bafowethu SV Nxumalo, and then siyakhonza lapha eMaritzburg, embali unit 2 kwasiba ezitolo. Bonke abantu abakhathazekile nabalimele nabashayekile, ikakhulu nabagcotshwa noma umgcotsho abazibona uhambo lungasahambeki, ningasethemba ningancika kithi. uNkulunkulu usimisile kumnyama kwaze kwakhanya. Number yethu 082 4714839 08247143839. Makubo Musa, siyabonga Mashezi. Mashezi siyabonga. Thank you. Siyabonga. Bafowethu siyabonga kakhulu. Asibonane ke khona lapha eSoweto njengoba seshilo uMpostoli. Asibonane lapha eSoweto. Hey, make sure that you arrive early because indawo sikuyona it might be limited. Sake saba kuyona April abantu babekhonza ngaphandle, so make sure that you come in time uzothola indawo ngaphakathi. uNkulunkulu angcine kanibusiso 0788 417 844. Ufuna ukuxhumana nathi uzosithola khona lapho, noma ungangafona nje ubhala WhatsApp wenza kube lula. Thank you.